Sanibona, phinde nginibikelele nje namhlanje ngalolu suku, ngaleli thuba, ngalomzuzu esiwubusiswe ubaba ohlala ekhaya ezulwini, ngoba leli thuba leli besingalifisa ngokuthanda kwethu, besingalilangazelela, besingahlelela futhi besingalicabanga sithi ngosuku lwangokuthi nokuthi sicabanga ukuthi senze ukuthi nokuthi, sicabanga ukuthi sihambe kanje, senze kanje, sidle kanje, siye endaweni ukuthi but only to find out ukuthi lolo suku naleso sikhathi angeke saze sakufica. Lolo suku naleso sikhathi angeke waze wafinyelela kusona, noma kuzoba nento ezokuvimbezela ekuthenini ukwenze lokuthanda ukwenza, kuzoba nento ezokuvimbezela ekuthenini ukufezekise konke othanda ukuthi ukufezekise ngaleso sikhathi oplane ngaso, ngalomzuzu ofisa ukuthi wenze ngawo. But sibonge nje uNkulunkulu esithe sifisa ukuthi sivuke namhlanje wakwenza kwenzeka. Esithi sithe sifisa ukuthi sivuke sidle amapharishi kade sithanda ukuthi siwadle, wakwenza kwenzeka. Ekutheni sifuna amandla ukuthi sivuke semsebenzini, wakwenza kwenzeka. Sifuna amandla ukuthi sithenge ukudla sithanda ukuthenga, wakwenza kwenzeke. Because nanoma singafisa kangakanani, nanoma singalangazelela kangakanani, but ekugcineni kosuku kuba uNkulunkulu onikeza i-authority negunya, ovulayo umnyango ukuthi akwenzeke, ovulayo umnyango ukuthi akakuthole, ovulayo ithuba lokuthi akakuthole, ovulayo lo msebenzi ukuthi akawuthole, ovulayo lawo mehlo ukuthi akabone, ukunika amandla ukuthi awuvuke ekuseni ubuyele emsebenzini, awuvuke futhi ubuyele esikoleni, awuvuke futhi ubuyele lapho uthanda ukuthi uye khona, nokuthi wenze whatever uthanda ukuthi uyenze ngalolu suku. Awuvuke early ngo-3 ekuseni ubhake lawo magwinya noma ubhake lawo makhekhe ofuna ukuyowadayisa, awuvuke awenze ukuthi lawo mandla lawo awuyithandelanga wona ukuthi ube nawo. Mhlasimpe ukudla kade ukudla izolo bengakugqilaza kukhathaze, mhlasimpe kuze kukubulale nje ungazi wena, but uNkulunkulu wavumela, wadedisa konke, waqhelisa konke, because njengamanje sidla ukudla okungcolile singabantu. All these chips sithi si-treat ama-taste buds ethu. Kwenzakalani mase siwa-treat ama-taste buds ethu? Kuyasilimaza because sifaka ama-chemicals, sifaka osawoti, level of spices, kusilimaze ngaphakathi and kungenza nanoma yini kithi, but uNkulunkulu uyanqaba nathi, uNkulunkulu akavumi nathi, uNkulunkulu uyasihlenga khona kunjalo. Ngobani? Umoya wakhe usasilondolozile, nenkazimulo yakhe isasilondolozile, usasithandela ukuthi nanoma kwenzakalani, nanoma senzani, kodwa usasisiza kakhulu. Kodwa lokho angasinikeza intubo ukuthi sivame ezonweni sihlale senze umathanda, just because sazi ukuthi vele uNkulunkulu uzosisiza, sazi ukuthi vele uNkulunkulu uzosilapha, sazi ukuthi vele uNkulunkulu uzosiphulukisa. Because masesazi sesona kuzobe sesisalela umusa kaNkulunkulu kuphela, ngoba onakazi akanakho ukuthethelela. Bantu bakaNkulunkulu kuzomela sazi, siqonde, sikhumbule ukuthi lapha emhlabeni igunya uNkulunkulu kuphela onikezayo, ithuba uNkulunkulu kuphela oliphayo, isikhathi uNkulunkulu kuphela osiphayo, osinikeza sona, asabele sona. Ngobani? Ngoba unomusa, unothando, unobubele nathi, usenzela konke ngokwentando yakhe, ngokuthandwa uye, ngesikhathi esifanele nangesikhathi afisa ngaso. Singabantu kumele sihlezi sazi, siqonde ukuthi lapha emhlabeni ayikho into esingayenza uma singenayo uNkulunkulu. Ayikho into esingafinyelela kuyona if uNkulunkulu engekho. Yazi ukube umoya kaNkulunkulu awukho lapha emhlabeni ukusilondoloza, ukusigcina, ukusivusa, ukusithanda, ukusenzela zonke lezi zinto uJehova umdali wezulu nomhlaba asenzela zona, ngaba sikho lapha namhlanje, ngaba siphili namhlanje, ngaba sikwazi ukukhuluma namhlanje, ngaba sinazi izandla, because siphila isikhathi lapho khona kunemimoya eminingi ehlalele ukuthi ilimaze ndlawana thizeni ngaso sonke isikhathi. Ihlalele ukuthi kulimaze, mhlasimpe kuleyo car accident futhi ube uphume kuyona ungasakwazi ukuhamba, but waphuma ungenamyucu, futhi ube uphume kuyona ungasaphili, kodwa waphuma kuyona kuvaleke izindlebe nje kuphela, futhi ube uphume kuyona ungasena lutho, isikhumba sakho sikhukulekile, kodwa waphuma kuyona ulahlekelwe imemory nje kuphela. So uNkulunkulu is the one who grants an opportunity, who grants an authority, who gives ithuba nesikhathi asabele konke esikudingayo ngesikhathi esifanelekile. And futhi mase sabelile zonke lezi zinto asabela zona uNkulunkulu, sigcina sikhohliwe futhi ukumbonga ukuthi uNkulunkulu simbonge ngako konke asenzela kona. Sigcina futhi simshendezela, sibaleka, senza konke esikuthandayo, but yena uyayidlala indima yakhe all the time, every day, ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu uyayidlala indima yakhe. He always ensure ukuthi abantu ba-right, he always ensure ukuthi abantu bayavuka, he always ensure ukuthi abantu ba-fulfilled, banayo yonke into abayidingayo, noma useyinkingeni kangakanani, kodwa aqhubeke enze sure ukuthi u-right, enze sure ukuthi mhlasimpe lo muntu okudalela inkinga at least ungahlangani naye, at least ungakhulumi naye, azame yonke indlela just ukuze abantu babe right.
Bantu bakaNkulunkulu, uNkulunkulu uyayidlala indima yakhe. Useyidlalile futhi and uyaqhubeka ukuyidlala and usazoyidlala naphakade naphakade. Umbuzo uthi wena njengomuntu uyayidlala yini indima yakho ngokwenza intando kaNkulunkulu? Uyayidlala yini indima yakho ngokwenza ukuthandeka enkosini? Uyayidlala yini indima yakho ngokulalela umoya kaNkulunkulu? Because yona into esihlalelelo, especially I want to pinpoint this one, especially when it comes to amakholwa. Amakholwa ibona abantu akumele balalele umoya kaNkulunkulu ngale nkathi ukhuluma, ngale nkathi uletha umyalezo, ngale nkathi uyala, ngale nkathi usiza. Balalele umoya kaNkulunkulu and then benze intando kaNkulunkulu by spreading the word of uNkulunkulu ngendlela uNkulunkulu athanda ukuthi lispread ngayo, because uNkulunkulu uyathanda ukuthi iqiniso lakhe lisabalale ezizweni zonke, iqiniso lakhe laziwe, sibe ngusawoti wezwe, sibe ngukukhanya kwezwe, senze intando kaNkulunkulu, abantu abangazi ngoNkulunkulu bazi. Because njengoba isikhathi silibele sihamba I know ukuthi many people banolwazi bafunde and mase befundile hlase babafundisa ababishop abaprofeti and then base behlala nalo ulwazi bethi hayi sengifundisile mina sengiyalile nani. What about labantu abasakhula njengamanje? What about isizwe esizayo njengamanje? What about the next generation njengamanje? Because the more kuanda abantu, the more wena the knowledge oyaziyo onayo kumele uqhubeke uyi-apply, kumele uqhubeke uyilethe, kumele uqhubeke uyi-repeat, kumele uqhubele uyabele abantu abangenayo abangayazi, because many people and especially lesikhathi sokugcina esiphila kusona njengamanje baningi abantu abangazazi izinto, baningi abantu abangaziqondi izinto, baningi abantu abadinga ukuphulukisa, baningi abantu abadinga konke ukudla kwasekhaya ezulwini lo uJehova abathembile abantu bakhe ukuthi bazobaphakela bababele bona. So thina bakholwa noma abantu abazana noNkulunkulu, into ebalulekile kumele sigcine siyenze ukufezeka isicebo laNkulunkulu ukuthi sihlezi sixhumane nomdali wezulu nomhlaba, so that sizokwazi ukuthi njalo sireceive imessage azothi uJehova njengamanje abantu ngidinga ukuthi batshelwe lokho, njengamanje abantu ngidinga ukuthi baphakelwe lokho, njengamanje ngidinga ukuthi abantu benzelwe lokho, because izulu lidinga izandla zethu ukuze liziveze lapha emhlabeni. Izulu lidinga amehlo akho ukuthi ukubonelele ukuthi kumele wenze njani, lidinga izindebe zakho ukudlulisa amazwi eqiniso asenhlizweni kaNkulunkulu ngaleso sikhathi, ngalolo suku, ngalelo viki, ngaleyo nyanga, kuleyo ndawo. Izulu lidinga izinyawo zakho zihambe ziye lapha ya, ngoba uyazi uNkulunkulu ukuthi hayibo bayaxabana lapho, bayanenkinga, bahlushwa isipoko, zidinga izinyawo zakho nezandla zakho zofika zibeke lo yamuntu izandla ogulayo bese yaphulukisa aphile. Izulu lidinga wena as ikhola kuleyo ndawo, as umprofeti kuleyo ndawo, as umsizi kuleyo ndawo, so that you can do umsebenzi kaNkulunkulu. But abantu abasafuni njengamanje nezandla zabo nezinyawo zabo, sebenendaba nemali, sebenendaba nazo zonke izinto ezikhona lapha emhlabeni kulesi sikhathi sokugcina, which is a problem, which is inkinga enkulu esibhekene nayo njengamanje, because zonke lezi zinto azizosiza ngalutho. Into ebalekile ukuthi sigcine senze intando kaNkulunkulu, sifezekise icebo lakhe, ngoba umdali wezulu nomhlaba usithembile. Angiphathi if uNkulunkulu esetshale wakuthemba ngamazwi amaningi okuhlakanipha, mhlawumbe ekudleni, okuhlakanipha mhlawumbe ekufundeni, okuhlakanipha mhlawumbe ngezinto eziningi, as ukuhlakanipha kwakho uthenje ngakho libele kwandiswa, uthenjele ukuthi wabele nabanye abantu, usize nabanye abantu, uphakele nabanye abantu, because kusizana ukuthi ube nokudla ongaka kodwa ungaphakeli umuntu. Kusizana ukuthi ube nezinto eziningi, ube ney'ngubo ey'ningi ey'ngaka kodwa ungabeli abanye abantu. Kusizana ukuthi kunikwe wena. We are just like social workers. Social workers, they take things from probably different organizations, NGOs, departments. Bazithathe lezo zinto bazithathele ukuthi benze njani, mhlawumbe bayihlukanise and then babele abanye abantu. Bangazithathi bazigombele bazigodlele bona, because bona umsebenzi wabo as social workers, as workers abasebenza ngabantu, umsebenzi wabo ukuthi nanoma yini abayireceivayo abayitholayo bayabele abantu, basize ngayo abantu, because people need help out there. People need that kind of usizo ngalendlela, because ibona who grabbed that opportunity yokuthi bafundele ukuthi babe ma-social workers, right? So if they took this opportunity, it is an opportunity for them to take whatever ekubona ebekade beyifunda, ebekade basiza, bese beyabela abanye ngaleyo ndlela, ngaleso sikhathi nangendlela efanelekile nabalindeleke ukuthi bayabele abanye abantu ngayo. So singabantu makholwa, remember, it's a reminder ngaso sonke isikhathi, it is your job ukuthi njengoba wazi ukuthi uJohn 14 uthi inhliziyo zenu zingakhathazeki. It's your job ukuthi utshele umakhelwane wakho mingabe nixoxa ebalisa ukuthi hayi makhelwane inhliziyo yakhe ingakhathazeki. Makhelwane wena kholwa nje kuphela. Umsebenzi wakho
umtshele nje kanjalo, umtshele ngenjabulo nje, uthokozile futhi. Ungakhathazeki makhelwane, kholwa. Kanti yini makhelwane? Why uhlezi ukhathazekile wena? Njalo uyabalisa, njalo ukhala ngey'nkinga, ukhala ngey'nsizi, zizohlezi zikhona lezi zinto. Just don't worry wena. Why ukhathazeke kangaka makhelwane? Why uhlezi unosizi? Why uhlezi unamabibi? Why uhlezi ukhala? Why uhlezi ubalisa? Why uhlezi ukuthi nokuthi? Ungakhathazeki makhelwane, konke kuzolunga, konke kuzohamba kahle. Lento izodlula, uzoba right. It is your job ngoba uyazi wena, unethemba. Unless-ke otherwise-ke if vele ungakhola mhlawumbe uyisivakashi enkonzweni for those 15 years bulibele uyisivakashi vele. So if ungamthembi uNkulunkulu then kuzobonakala-ke ngenkambo nangezenzo zakho ukuthi ngampela akamthembi kangaka, ngampela akakholwa kangaka, ngampela ucabanga kanjena, ngampela kanti yena ukuthi nokuthi. So bantu baNkulunkulu, into engizama ukuyiveza ukuthi ngaso sonke isikhathi konke siwabela uNkulunkulu. He's the one who gives an authority. He's the one who grants everything. He's the one okuveza konke ngaso sonke isikhathi. But ukuze siqonde lokho, kumele siqale sibuyele emuva. Sizazi ukuthi singobani. Isihloko sethu sithi ubuwena ngabe ungubani. Bantu bakaNkulunkulu, I had a dream ngomhla ka-8 July lapho ngivuka ngibiza igama elithi identification. Ubuwena singaba kaNkulunkulu. And I woke up ngavuka nje ngithi singaba kaNkulunkulu, and the word eleza instantly lafika kumina lalithi nje identity, ubuwena. So ke siyazi ukuthi in order to identify something kuzomele uyibone ngendlela ehluke ngayo kunezinye ukuthi lokhu njobe kumi kanje nalokhu kumi kanje. Okay, lo njobe emi kanje, lo emi kanje, lo shuthi u-I, lo u-C. You identify them ngokwehluka kwabo, izindlela abami ngazo, ukuthi lokhu kungukuthi, lokhu kungukuthi, ngendlela ebukeka kwehluke ngayo kunenye. Because if bezifana you wouldn't identify ukuthi khona yini umehluko, but ubuzoku-identify ngani mako I boba u2 uzothi I, double I's. That's the identification of these things, ngendlela ozibuka ngayo, ngendlela ezimi ngayo, ngendlela eziyiyo, indlela ozibona, identifying, seeing them, uzibona ngokwehlukaniseka kwazo, ngokufana kwazo, ngokuma kwazo, ngokwenza kwazo, khuluma kwazo, hamba kwazo, kulala kwazo, kudla kwazo, zonke izindlela. A person, umuntu identify ngani ukuthi unezinwele, okay, unezindlebe, unamehlo, unamakhala, unomlomo, unezandla, unenyawo, unemlenze, unomhlane, unamamele, nawo konke, umuntu. That's the identity. You able to identify this is a being, engumuntu, by seeing ukuthi unani akanani, by seeing ukuthi okay, ugqoka isiketi, ugqoka isiketi eside, umuntu wesifazane. That's the identity. Ukwazi uku-identify kanjalo ukuthi ungumuntu wesifazane. Because isho njalo incwadi yaDuteronomy, I think it's 23 verse 5, othi lapho khona owesifazane angagqoka wesilisa, owesilisa angagqoka wesifazane. That's the identification wesi-identify ngayo. Shiya ukuthi khona abakugqokayo njengamanje angikho lapha, but ngisekuthenini especially when it comes to us abaZulu, obomama futhi, the identity ukwazi ukubona ngayo ukuthi umama lo umbona ngokuthi ugqoka isiketi, umbona ngokuthi unqwazile ekhanda, uyohloniphile, especially meshadile. Neyintombi njengathi umbona ukuthi nje agubuzele ngalendlela, umbona ukuthi ahloniphe, umbona ukuthi kuningi. Identification. So singabantu kumele hlezi sazi siqonde ukuthi ezintweni zonke you cannot identify something if ingeze yabonakala ngokwehluka kwayo ukuthi umthetho wayo iyini, umthetho wayo ibelonga kiphi, i-character ibelonga kumaphi ama-species, ibelonga kephi, iphila kanjani, yenza kanjani. So bathi ngesingisi, it is the fact of being who, what a person or a thing is. It is a fact. Iqiniso lokuthi
ungubani umuntu noma iyini lento. Indlela okwazi ukuyipinpointa ngayo uyibone ikude ukuthi oh umntwana omncane loyana nange egqoka uniform yeingane zase primary umntwana omncane. It is a point of picking it out. Ukwazi ukuthi ziningi izinto, ziningi induthwane kunetsheketshe phakathi nendawo, ukwazi ukuphika out ukuthi okay itsheketshe leli. Because lona lehlukile liphakathi in as much as liphakathi kwezintuthwane, yes fine, but uyakwazi ukuphika out ukuthi itsheketshe leli. In as much as incwadi ziningi kutakiwe othukwayo bese kuba no 72 pages ola ngaphakathi nendawo, uyakwazi ukuphika out ukuthi okay u72 lo noma ungaphakathi kothukwayo and separate nokwazi ukuthi kwehlukanise. So kahle indlela yokuveza into eyiyo, whether ngesakhiwo sayo, whether ngokubonakala kwayo, whether ngezenzo zayo, kuphila kwayo, kuhamba kwayo nokunye okuningi. I-identity into enkulu bantu bakaNkulunkulu, into ebalulekile kakhulu ngoba ngokuzazi ukuthi ungubani iyona ndlela ongazehlukanisa ngayo kwabanye abantu nendlela obonakala ngayo wena as a person. You need a form of identification. That is why umntwana athi ezalwa nje lapha emhlabeni kuthiwa kumele eshayelwe isitifiketi same time so that kuzokwazi ukuthi ungubani. Kuthiwa mneme uba igama lakhe uNoluthando wakaLuthuli, alright, bese ke kuyabhaliswa kufunakala isitifiketi sakhe because kuzodingeka indlela azo-identifya ngayo kule lizwe lelaphila kulona ukuthi okay kunoNoluthando wakaLuthuli, umntwana ozalelwe endaweni ukuthi ngesikhathi sokuthi uzalwa sibanibane wakasibanibane. That is the identification of this child ngegama lakhe nangesibongo sakhe, indlela ahluke ngayo kwezinye ingane. So that ngisho kuthiwa ingane sezilele sezidakiwe ziningi lapha esibhedlela, kwazi ukuhlukaniseka ukuthi okay nabo nanguNothando noSipho noBuhle kanjalo. So singabantu kubalekile ukuthi sibe ne form of identity la sikwazi ukuthi sehlukaniseke khona nokunye, sehlukaniseke khona nabanye, sehlukaniseke khona nezinye izizwe. Nezinye ilimi kwazi ukuhlukaniseka ukuthi okay lo ukhuluma kanje uthi sawubona umZulu, lo uthi goeiemôre oh Afrikaner, lo othi molo Xhosa, lo othi dumela umSuthu kanjalo. A form of identification, a form of ukwehlukaniseka. I remember there's this is it a form of a competition lapho khona kwakuba nama cultures ahlukahlukene sokuyi battle nje, umuntu eveza iculture yakhe, eveza ukuthi bona badlani, ababaTswana bona bagida kanjani, bona benza kanjani, bayibiza ngendoni. Leya nto leyana iyawehlukanisa ama cultures, ihlukanisa indlela abenza ngayo, iveze umuntu ukuthi okay lo yazigqaja, and indlela babebonakala ngayo, babebonakala ngendlela ababehlobe ngayo. Bonakala ukuthi okay umZulu uhlobe ngobuhlalu, lo Xhosa uhlobe ngeattire, umSuthu kanjalo bafake babuye bambathe ingubo ngazo siba omakoti nje ngokwehlukana kwazo lezi zinto. So ukwehlukaniseka, it is something that is very important so that they can be heavy, so that they can be a point la khona kuzokwazi ukuthi kupinpointeke, uphikeke out, wehlukaniseke, ususeke kwento engawena, ususeke noma uphakathi kwabantu abangafani nawe, ukwazi ukubonakala ukuthi no lona unjena, no lona akakona lokhu, no lona wehlukile. But if uzohlala nabantu, do the same thing, wenze njengabo, ugqoke njengabo, uhambe njengabo, ukhulume njengabo, there will never be a point of separation nokwehlukaniseka phakathi kwakho nabo, because into efanayo ngithi bathi birds of the same feathers they fly together. Izinyoni ezinezimpapho ezifanayo zindiza ndawonye. Bathi amajuba ahambe nezipera ngithi. So ngaso sonke isikhathi bantu bakaNkulunkulu, in as much as siphila emhlabeni njengamanje osugcwele ubumnyama, ugcwele isono, ugcwele ipero, if uyijuba caca ukuthi uyijuba, if noma emsebenzini ucaca ukuthi usebenza nezipero, but wena buveze ubujuba bakho, buveze ngeqiniso likaNkulunkulu, buveze ngokuphila ubungcwele, buveze ngendlela ogqoka ngayo. If esikoleni noma ubona ukuthi ngeke abangani bami bawulolu hlobo, but wena hlalela ukubatshela njalo bahlalele ngeqiniso ukuthi kodwa abangani bami iyabheda lento eniyenzayo, kodwa abangani bami lokubhema kwenu kuzonibulala, kodwa abangani bami lento eniyenzayo ayikho right.
hlalela ukuveza ubujuba bakho eziperweni lezo hleli nazo kuzo zonke izindawo ohamba kuzona. Wena ngithi ulikholwa, wena wazana noJesu, wena uhlengiwe, wena usindisiwe, wena uthandiwe. Wena umsebenzi wakho ukuthi ube uyijuba kulezo zipero ohlala nazo each and every day. Lapho emsebenzini uhlalela ukubatshela iqiniso ukuthi uJehova uyashaya, uJehova liyeza usuku lwakhe, uJehova liyeza usuku lesigayigayo lobumnyama. Uma ningazani noJesu njengenkosi nomsindisi nizobhubha, nizofa, nifele ezonweni. Yabo nje benenza kanje noma benzani ubakhumbuze njalo. Mababona ukuthi sebeyaplana baplana ukwenza into zabo, uphinde ubatshele futhi ukuthi nizofa njalo ngiyanikhumbuza. Dlala ubujuba kulezo ipero. That is what uKristu washiyela ukuthi sibe khona, sibe usawoti wezwe lapha emhlabeni. I'm not saying ukuthi ngaso sonke isikhathi kumele nilweke manje nilwe nabo bonke abantu kuhlezi bashayana balandela nani, but always show the truth, always show the difference phakathi kwakho nabanye abantu. Always show the light of uNkulunkulu. Be the light by your mouth, be the light by the truth otshengisa umlomo wakho, be the light by ukugqoka kwakho, by izenzo zakho ezehlukile kunabanye abantu. That is how you are showing the light to other people. Kona bezobona ukuthi yazi noma abantu bemnyama lapha yana behleli bomnyama, but I can pinpoint some lights in between them. I can pinpoint some lights eyehlukile ekhanyisa ba phakathi kwabo. Why? Because wena uyayitshengisa ngeqiniso nangendlela yokuphila. And I promise you ngaso sonke isikhathi kuzohlezi kunomuntu obukela kuwena, kuzohlezi kunomuntu ozohlezi langazelela ukuthi afane nawe, kuzohlezi kunomuntu ozoba yi role model yakhe kodwa ungazi wena, efisa ukuba ufana nawe, efisa ukwenza njengawe, efisa ukwenza konke okwenzayo ngoba uyabona ukuthi kuhle kodwa ungakuyeki. Just phikelela ngoba mewakuyeka ilapho khona sezogive up naye bese kuba wesi. Kanti mawuphikelela uzobona ukuthi yazi kuyenzeka, uyakwazi ukuthi uqine. Abanye abantu benze into wena ukwazi ukuthi wenze into. Bayakwazi ukuthi abantu be-10 begulukudela beshona ngalapha thona uthi noma ngingahamba ngedwa ngizohamba ngedwa ngiyele. Bethi left uthi ngithi right ngoba kusho uJehova umdali wezwe nomhlaba ngenkani. So as I was saying, isilwane usebona usehlukanise nabantu ngokuthi isilwane asikhulumi. If kuyinja iyakhonkotha, if kuyinyoni iyacula, if kuyigundane lihlala ehlathini, lihlala etshanini, lihlala kuphi. If kuyinyoka uyayibona. Ngokwehlukana kwazo zonke lezi zinto siyazazi singabantu. So what I want to pinpoint kakhulu noma what I want to specify and identify ukuthi zonke izinto sizibona ngendlela ezenza ngayo their characters, ngendlela ephila ngayo, ngendlela ehamba ngayo. Ukuthi lesi silwane siwukuthi ngendlela ephila ngaso, ngendlela esenza ngayo ukuthi okay imvubu le ihlala emanzini, alright, crocodile le emanzini as well. Nje kwehlukanisa ngalokho. Ngaso sonke isikhathi indlela yokubona ukuthi into iyini noma umuntu ungubani sibona kakhulu ngezenzo zayo, ngendlela edaliwe ngayo. Kuyahlukaniseka, yehlukaniswa ngumdali wethu sonke okunguJehova umenzi wezulu nomhlaba. So uJehova, he's the one who separated us ngalendlela esihlukene ngayo. Ngoba yena oqala wadala izilwanyana ezinwabuzelayo, wadala izilwane ezisemanzini, wadala izilwane lezi i-big 5, the elephant, lion, cheetah, badbani. I'm not good with remembering all those things. Ebese wadala konke kwehlukana kwazo, ebese gcineni kwase edala umuntu, but we will get there. So owesilisa, as I was saying, umbona ngokuthi nama features wakhe ngoba kahle kahle owesilisa futhi ugqoka ibhluke, owesifazane agqoke isketi. And then owesilisa phinde umbona ukuthi okay they've got beard manje banentshebe, they've got muscles. Zonke lezi zinto lezi sezifunda esikoleni ukuthi in puberty siyambona ke nangusene voice ke manje ne Adam's apple seqhamuka ibhesi manje. That is how you can plot and identify ukuthi okay umuntu wesilisa ngisho ukhuluma naye efonini ongakazi uhlangane naye uzoza ukuthi okay this is male. Unfortunately kuyenzeka ke manje sekhona ama males ke asenama voice yabantu besifazane, you cannot tell ukuthi umuntu esifazane umuntu esilisa. And khona nama males futhi thola ukuthi nama features abantu esifazane, thola ukuthi unezinqa unezitho futhi ubukeka njengomuntu esifazane ebusweni, thola ukuthi wafuza kakhulu, wathatha ama jeans kakhulu amawake bese ungasabona ukuthi
umthetho wakhona kuyikuphi. That is why isitha sivele sibahlebele amanga labo bantu sithi hayi kahle kahle umthetho wakho wena isitabani, azibone isitabani ngampela ke nayo, azibone umuntu esifazane ngoba nakho ethathe ama-features amzali wakhe onguma wakhe emuhle because usuke emuhle ngampela, but lokho akusho ukuthi kumele ashintshe i-identity uNkulunkulu ayithatha amnikeza yona ngoba uNkulunkulu emnikeze ngokwazi nangenhloso. Bese kuba indlela yokuphila. Siyazi sonke ukuthi siphila ngendlela ehlukile ngithi izihlahla ziphila ngamanzi, ziphile ngelanga because through ilanga namanzi that is when process of photosynthesis ne-chlorophyll they can make their own food. Badla kanjalo ukuthi setholile i-energy kusuke kwenzeke process of respiration yahlanganise bese kuze bakwazi ukuthi bathole ukudla, bathole namanzi, and then they grow, whether imbali, whether utshani, whether isihlahla esikhulu esincane, whether izitshalo ngokwehlukana kwazo, differentiating them from inhlabathi futhi okutshalwe ngayo, all the different crops, all the different fruits, veggies ngendlela okwehlukane ngayo, ngendlela futhi esike sibone nendlela futhi esazi ngayo, and ngendlela umuntu asavava ngayo. So ukuhamba kwethu lapha emhlabeni, zonke izinyathuko they show our identities ukuthi singobani. So indlela ohamba ngayo, it shows your identity ukuthi who are you. If ubonakala uphakamisa laphayana, kutshengisa ukuthi okay wena uyisidakwa. If ubonakala wehla wenyuka emotweni, kuyabonakala ukuthi wena uyisifebe. If ubonakala wena uyabhema wenza njani, ubonakala ukuthi wena noma usumdala mhlawumbe ethatha umkhulu nje obhema ohleze ehlele emakhonteni ephuze ebhema nani, ubonakala ukuthi wena uyisibotho. I know these words are very hurting bantu baNkulunkulu, but ayiqiniso egcineni kosuku ngoba the behavior sokuyiphatha ngayo iyona ndlela abantu abaku-identify ngayo bakubone ngayo. That is how you are identified. So zibalekile izenzo, zibalekile izinto ozenzayo nezinto ozikhuluma, and especially into oyikhulumayo. If uzokhuluma kwangala njalo, ukhuluma ukuhleba, ukhuluma ini, that is how you are identify ukuthi oh unhliziyo embi. If uzohlezi ukhuluma ngemithi, ukhuluma ngani nani, kubonakala ukuthi oh umthakathi. Kuningi bantu bakaNkulunkulu. If wehla wenyuka ugqoka uniform yonesi, oh umhlengikazi. Wehla wenyuka ugqoka uniform yabaphoyisa, oh uyiphoyisa. You are identified ngendlela ohamba ngayo emhlabeni. You are identified ngendlela owenza ngayo emhlabeni. Izenzo are powerful. Izenzo, I repeat, izenzo, they are the most powerful thing to identify you. And nendlela okwazi ukuthi wehlukaniseke ngayo. Kodwa ukwahlukaniseka kwethu yikona okwenza ubuthina ekugcineni kosuku ukuthi singobani. It is unfortunate kodwa abantu baNkulunkulu kakhulu futhi ukuthi ekungakhulini kwabantu abaningi in most cases abazazi ukuthi bangobani futhi bahlalele ukwenzani lapha emhlabeni. So if you do not grow into understanding ukuthi who exactly are you, ungubani uqobo lwakho, ungubani umthetho wakho, kumele uphile kanjani, kumele wenze kanjani, kumele uhambe kanjani, uma ungazazi ungenza isinoma kanjani lapha emhlabeni. That's the worst part ngayo yonke lento, ngokungazazi kwakho. Because awuzazi ukuthi kumele uphile kanjani futhi ugcina uphila ngendlela okungeyona. Why? Because awuzazi. And when the Lord when I was busy writing this message, uNkulunkulu yazi waletha isibonelo esihle kakhulu. There's this movie, I'm sure it's very very old because ngayibuka ngisamncane. And I'm sure abantu bayazi abantu abaningi, mhlawumbe mongayazi, you can check it out nje. I'm sure ikhona ko YouTube or ko Netflix or kwezindawo nje ezahlukahlukene ko Net9 jana nani la khona ukwazi ukuthi uthole ama movies. I movie kaTarzan, that guy, why is sorry, I just want to remind people ukuthi wayikhala kanjalo. So khona ngisho nePopayi, khona nje eyakhe ngqo akhona nje ahlukahlukene amalokhu nje awawo waleya movie indlela abayenze ngayo. So kuleya movie uTarzan kusuke kunempi. So uTarzan umntwana wabantu abamhlophe. So kuba nempi lapha phakathi kwabantu abamhlophe because babehleli ehlathini, ihlathi lezimfene.
ihlathi lezilwane, but kwakubusa kakhulu izimfene, amagorilla, ama-chimpanzee kuleya ndawo. So ngale nkathi kufikile abelungu, well, I think they were tourists, behlala laphayana, benza nje umathanda, and they had a very big and huge war, a huge fight, belwa kanye namagorilla lawa, nama-chimpanzee, izimfene. So makuliwa kugcine manje sekuyadutshulwana, sebeyabaleka abantu, amagorilla nawayalwa, kwenzeka nje izinto eziningi, ihlathi lasha kwavutha, kwenzeka izinto eziningi. And there's this child, kwathi kuliwa kubaleka, yasala, bayithatha ama-chimpanzee noma amagorilla or izimfene, zayithatha ingane, zayikhulisa zona. Zona izimfene zathatha ingane yomlungu, zayikhulisa. So uTarzan, bayiqamba ukuthi uTarzan, bakhula ingane, ikhula ney'mfene, nayo mayikhula, ikhula idla ukudla okudliwa zimfene. Well, fortunately enough, izimfene vele zidla ukudla kwemvelo, lokudla vele nathi kumele ngabe siyakudla, okukudla amafruthi. So wayephila ngamafruthi, ephila ngokugeza emfuleni, ephila egqoke, so ephila edla ukudla okudliwa zimfene, which is very good food. Egqoke, because izimfene azigqoki zona, but yena ke bamgqokisa, bamfaka, because izimfene bezindala ziya understand ukuthi umuntu lo, ziya understand ukuthi umuntu kumele agqoke, kumele afihle ingaphansi nani. So ziya understand, zamfaka well, there are different versions of this movie, but lesi ke ngayibuka zimkhandele nje, you know, uma ngabe kuthathwa isikhumba bamfaka khona la, saqiniswa, basithunga, basibopha, because loya mama lo imfene, she was so smart, wayemfundisa izinto eziningi uTarzan, futhi wayemthanda, emunakekela, emenzela konke, emvikela ngisho kwezinye izimfene, because zazingamfuni, zizitshela ukuthi uzokhula ama sesemdala uzoyilwisa nani, kanti uTarzan usayingane. So memvikela, emkhulisa, as I was saying, udla njengazo izimfene, bamgqokisa, naye elenge ihlahleni, ezwinga ngazo, ila ekhala khona ke, khalisa nomsindo wakhe ukhalisa. So impilo yakhe wayengazazi ukuthi kahle mina, who am I? How am I identified? How am I? Why ngehlukile? You know, wayengazazi ukuthi uqobo lwakhe ungubani, but yena into ayazi ukuthi naba abantu bangikhulisile, ngihlala nabo, ngiphila nabo, ngiphila njengabo, futhi ngifana nabo. Yena wayengakwazi konke okwehlukile. Nana mebuka ezibona ukuthi hayibo ngihlukile, nginemlenze, ngimpofu, ngimude, nginje, but wayengekho nje into esengqondweni yakhe ukuthi simple, I need to find more, I need to learn more, I need to do some digging, I need to do this. No, he had nothing like that in mind. So izinto eziningi wayengazazi, especially mase ngikhuluma ngezinto zempilo, mhlawumbe zokuthi kumele usebenza, abomeli, abodokotela, all those things, wayengazi lutho. But yena wayazi nje ukuthi ngizidlalela ehlathini, ngiyazibhukudela emfuleni, ngiyazidlalela namabhubesi, ngiyazidlalela well nezilwane, and futhi zazimthanda eziningi because wayengumfana owayelungile. Noma izilwane zithanda noma zifuna ukuthi zimlimaze nani, uma wakhe wayehlezi emvikela, embaleka naye ngaso sonke isikhathi, enza yonke into. And unfortunately or fortunately, there came a time lapho khona kwafika ama-tourists again, and that is how they found uTarzan. They came this lady, wambona uTarzan, and then I remember nje lo sisi, I don't know how she fainted, but bamthatha bamlalisa kulela gumbi lapha estezi, ngoba nendlu yabo yakhiwe ngamaplango, elala estezi, kwakukuhle nje, kumnandi. So bamlalisa lo sisi lana, and mekavuka wathuka ebona imfene nani, waba at ease esebona uTarzan, ebona ukuthi okay umuntu, kodwa izenzo zakhe noma umuntu enjalo zaziwumfene nje. So abantu baNkulunkulu, into engizama ukuyiveza, sorry ukuthi nje ngivele ngichaza kakhulu ngale story, but bengifisa ukucacisa kakhulu ukuthi uTarzan knew nothing ngaye, engumuntu enjalo phakathi kwezimfene. He knew nothing, and he knew nothing ekuthenini there's something I need to know more. He knew nothing ekuthenini there's something I need to change ngami, there's something I need to do ngami eyehlukile kunalendlela engikhule ngayo, kunalendlela engiphila ngayo. So njengamanje singabantu
kuningi esingakwazi. Yes, we have identities of our names. Sinama identities ngokuthi sabesifazane, sabesilisa, abanye bazishintsha bebethanda ukuyishintsha nani. But kune full identity. uNkulunkulu ayizama ukuyiveza noma ekhanyisa kimi on that day. Ukuthi singaba kaNkulunkulu kahle kahle, sidaliwe ngomfanekiso wakhe. Let us carry on. As I was saying with the story of Tarzan, uTarzan kumele aqale phansi afunde kabanzi ngaye ukuthi uvelaphi, ukuthi ungubani, ukuthi ugqoka kanjani, umuntu udlani, umuntu uphila ngani, umuntu futhi uphila kanjani, umuntu. Ngaleyo ndlela ukukuqonda nokwamukela futhi akwenze lokho okuzothatha isikhathi eside kakhulu. Kwakuzomthatha nje amandla nethuba kakhulu ukuthi ezokwenza lokhu ekumele akwenze, so that he can find more about himself. Thatha ukuzimisela, thatha ugquzu. So singabantu kuningi singakwazi ngathi, kuningi singakuqondi ngathi. Now sidaliwe nguJehova ngomfanekiso wakhe. Genesis 1:27 othi uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe, wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu, wabadala owesilisa nowesifazane. Kodwa ngeshwa nangenxa yempi phakathi kukaNkulunkulu nesitha, sagcina siwelela thina ezandleni ezi-wrong, ekuthenini singasazazi ukuthi singobani. Because sihlele emhlabeni obuswa ngobani? Obuswa isitha, obuswa uSathane. Sihlele emhlabeni obuswa ngobani? Obuswa nguSathane, ongafuni sazi ngathi, ongafuni siqonde, ongafuni futhi sibuyele ekhaya kuBaba kuJehova umdali wezulu nomhlaba. Ngobani? They had a fight, bayazondana. Quite actually, to be quite honest, deep down, uSathane uzonda uNkulunkulu. uNkulunkulu akamzondi. Ngoba sonke sibekezeleliwe. So sawelela ezandleni ezirongi, ezandleni zesitha. Hayi ke na kanjani ke isitha sathi hayi ke welcome. Sasikhulisa ngendlela ekungeyona, sasikhulisa ngendlela kungeyaso. Sasikhulisa ngendlela ukuthi noma umthetho kaJehova usiyaleza ukuthi asenze kanje, isitha sakuhlaba sakuhlikiza lokho sathi cha sikho isidingo sokuthi ukwenze lokho. Umthetho kaJehova mawuthi ungebi, isitha sikuhlabe sikuhlikize lokho sithi hayi noma ungeba uyayidinga le mali, buku rich lo unako konke, akudingi konke lokho. Isitha sakuhlaba sakuhlikiza lokho. uNkulunkulu asiyaleza encwadini yaGenesis ukuthi singabantu asidle kanje, sidle izithelo, sidle emhlabathini. Isitha sakuhlaba sakuhlikiza lokho sithi awudingi ukudla lokho. uNkulunkulu asiyaleza ukuthi sigqoke kanjani singabantu, sigqoke izinto ezingeza sibulala, singagqoki untswi. Because into yabo something that is too tight, they've confirmed ukuthi it causes cancer. Idala izifo zomdlavuza. Because libe litight, libe limisa igazi la limisa khona. And especially when it comes to, I even heard when it comes to this lesson there, yeah, is it something when like that is called testosterone kanje. Ehlangene nomphambili wabantu besilisa ukuthi besilisa kahle kahle they are not supposed to be wearing ama underwears lawa ababambayo, but they're supposed to wear ama trunks so that bengebe belimale kuma testes wabo, ngoba if ama testes wabo libele bambekile nanani bengaphelelwa inzalo. So isitha sas introduce to izinto ezinga identify ubuthina, ezizibususa kubuthina, and the more sisuka kubuthina sisuka kubani? kuJehova. Just like uTarzan ekhuliswa abantu angazi ukuthi ukhuliswa yibona, angazi ukuthi kumele ngaba akakhuliswa yibona, angaqondi ukuthi hayibo abantu noma bona uthi angifani nabo, but he never had anything in his mind ukuthi probably I need to have a form of a change, probably I need to do something about this. But he was enjoying impilo ayiphila because uzalele kuyona vele, he is used to it. Okwenza noma sekufika abafana naye, sekufika abazoba usizo kuyena, sekufika abazombuyisela empilweni yakhe, ababone beyizitha, ababone bezomhlupha, ababone bezomhlukumeza. I quote nje from the Master's Voice when my sister Celestial wake wathi enene, if abantu uzobatshela iqiniso manje
sebebambe izinto for the rest of their lives lapho umuntu ona 50. It's like ufuna ukumsusa esipolweni, ngazuthi nje ufuna ukumhlukumeza. Ngathi umphuca isikwa sangemihla ngemihla. It's like nje umncuzela something enkulu kuyena. Umsusa endaweni la ephephela khona. Kanti umtshela nje iqiniso. Kanti umtshela into ezoba usizo kuyena. Kodwa yena ngokubona kwakhe ubona ehlukumezekile. Ubona elahlekiswa. Ubona ebulawa ngokuthi atshelwe iqiniso, but iqiniso lithi iBhayibheli sakulazi futhi liyakusikhulula ngaso sonke isikhathi. John 8:32. So njengoba sesikhulele esadleni esirong ke, sakhuliswa isitha, sakhuliswa ngomnyama, sakhuliswa inkohliso, sekujwayeleke yona ngaphezulu kaNkulunkulu, sekujwayeleke yona ngaphezulu kweqiniso, sekujwayeleke yona ngaphezulu kokuphila okuphakade. And asazi manje singabantu ukuthi kumele siphile kanjani, and definitely it's going to be very very hard for people ukuthi babuyele back to indlela abekade bedale ngayo, nendlela kumele bekade bephila ngayo, bekumele bephile ngayo kwasiqaleni, nendlela kumele benze ngayo kahle kahle. So now it's hard. Sekunzima ngendlela eyisimanga, sekulukhuni. Actually akusenzeki. Ngizothi it's impossible. But ayikho into engekho possible uNkulunkulu. Ithina nje abantu esilimithayo. Ithina nje abantu sithi wo angidluli la. Bese yama kumoya oqinisa, umoya ongcwele, kanti bengakuthatha kubeke, aku-elevate, akuphinda ku-elevate. And as I was saying ukuthi kungathatha isikhathi ngempela sokuthi afunde ukuthi kahle kahle ngingobani. But into ebalekile kumele ayenze ukuthi if sebefikile bafana naye, which is the hardest part, kumele abalandele khona izothola ukuthi kahle kahle yini lengaka ehlukile ngami. Kumele afunde kubona ukuthi kusho ukuthini kuba umuntu, bazomchasisela ukuthi wena muntu, wena uyageza, wena muntu, wena ugqoka kanje ngoba isikhumba sakho sibamba this form of temperature, ngoba isikhumba sakho senza kanje, sireacta kanje uma wenza kanje, wena muntu udla kanje, udla kangaka, udla ngaleli zinga, you know. Kumele bamfundise zonke lezo zinto, but angeke aze azazi if abantu bezofika la bahlale naye and then bese beyahamba naye angabalandeli. But konke uzokwazi ngokuthi if befika bemtshela ukuthi okay wena ohlukile kanje kanje, he needs to do a follow up. He's the one who's responsible for more research, for digging deep. Ukuthi okay mina muntu kahle kahle ngubani, mina Thazana kahle kahle ngubani, mina Thazana kumele ngenze njani, kumele ngiphile kanjani, ngihambe kanjani, ikuphi kumele ngikwenze. If they come at that point, it is his job ukuthi afunde ke manje, azazi ukuthi kahle kahle umuntu uphila kanjani, uphila ngani. Futhi into ebaluleke kakhulu ukuthi ekufundeni izinto ulibele uzitry, uzi-apply kancane kancane ukuze ungekwazi ukuthi uzikhohle. So now indaba isilele ekuthenini bantu bakaNkulunkulu, uNkulunkulu seyathumela njengamanje ama-tourists, like in that movie. Uyabathungatha nje manje abantu ngezwi lakhe elishunyayelwa mihla yonke namalanga. That is how uNkulunkulu ethungatha abantu bakhe lapho ebelahleke khona, lapho bedukiseke khona, lapho ngenkathi kuliwa isitha saphonsa lapha emhlabeni, kuliwa uMikhayeli noSathane lapha ezulwini, isitha salahla lapha emhlabeni sekuthiwa maye kini mhlaba ngoba uze ediniwe uSathane azi ukuthi unesikhathi esincane. So njengoba ephose lapha emhlabeni ke manje uNkulunkulu usaletha futhi imiyalezo yakhe ngomoya wakhe weqiniso, uletha kuphi khona la emhlabeni by people abazospreada izwi kaNkulunkulu, telling the truth ukuthi maye bantu naku umhlaba ubhubha, maye bantu nasi isitha sinilahlekisa sinidukisa, maye bantu ningobani. That is our topic. Ubuwena ungubani wena, maye bantu. So njengamanje uNkulunkulu unethisa izwi lakhe mihla yonke namalanga, izwi lani leqiniso esilidingayo ezimpilweni zethu. Ngaleyo ndlela yithi kodwa esi-responsible ukuthi leli izwi leli alinethisa kithi silihlolisise, bese siyazihlolisisa, sizibuke, sibone ukuthi hayibo, let's compare. Ngeke asibone balelizwe thina.
Because the time they come, ama-tourists lawo uThazana uyabuka ukuthi hayibo unamehlo njengami, mude njengami, uney'ngalo eziwu-2, hayibo unjengami exactly. And the more they find that out, that's the more they can be able to pinpoint ukuthi babone ukuthi ayingeke lo ufana nami laba bafana nami. Yes, I appreciate them. They grew me, they bangigrumile, bangikhulisa, bangenzela konke. But how about I go back to the people abafana nami and find out ukuthi laba bahluke kanjani? Because there will come a time ngelinye ilanga la khona amagorilla azothi amagorilla azohlala wodwa nani. Amagorilla azohamba namanye amagorilla, mina ngizokwenza njani? Because wona ahambele ngey'hlahleni, mina ngizokwenza njani? Because uThazana khona iy'hlahla engakwazi ukuthi alenge kuzona azedinga igorilla ukuthi limsize. There will come a time lapho khona, because wayethanda uma wakhe kakhulu yena wemvikele. There will come a time la khona uma wakhe lo oyigorilla noma oyichimpanzee mase kuthiwa uyafa noma wakhe lo yimfene, uzokwenza njani uThazana? Singabambelela singabantu, uthola ukuthi ubambelele khona labo bantu othi ubambelele kubona mase kuthiwa bayafa kusale abantu abanonya, because usazofika leso sikhathi abantu baNkulunkulu lapha emhlabeni la khona kuzobusa kakhulu ama-AIs, kubuse kakhulu amadimoni lapha emhlabeni, kuzozenzakalela zonke izinto. If ungazazi ukuthi ungubani wena, you're gonna be in trouble. Ubambelele kuma wakho. Mina ngisanomama nobaba, ngisanekhaya, safudumele, sinayo yonke into, sikanjena kanje. What if they die tomorrow? Umhlaba usubusa yena noma yini. What are you going to do? Because wena awuzazanga ufunanga ukuzazi ukuthi ungubani, kusanethuba, kusanethemba, kusanesikhathi for wena. What are you going to do? Uzokwenza njani? It's time for ukuthi uzazi ukuthi ungubani. It's time for realizing your identification. It's time for ukuthi uzibone. So bantu baNkulunkulu, asibona balelizwe thina siyimimoya, ngoba umfanekiso sifana ngawo noNkulunkulu lapha kuGenesis esho ukuthi wamdala umuntu wesilisa nosifazana ngomfanekiso wakhe. Obviously asifani singabantu, khona abampofu, khona abamadaki, khona abayellow, abablue, abagreen, sihlukile sonke, khona abade, abafishane, kuningi, but sifana ngengaphakathi. You know that inside wena, your spiritual person, umuntu wakamoya, uyena ofana naye ngoNkulunkulu, uyena ofana naye nomdali wezulu nomhlaba, uyena ofana naye noNkulunkulu ongcwele okudalile wena. There is umfanekiso wakhe esifana naye ngawo thina bantu. So namhlanje izwi kaNkulunkulu liyasibuyisela ekwazini naseqondeni ukuthi singobani ngampela ngokweqiniso. And if we go and find our identities, sizazi ukuthi singobani, we will realize ukuthi asibona ngampela balelizwe thina. Akumele siphile njengabanye abantu. Akumele sizenzele umathanda, because I promise you people, akubona bonke abantu lapha emhlabeni oyitshela ukuthi bangabantu ngoba nakubona bakuma stages wabantu, ngoba kubona besemzimbeni wabantu. People khona amamemethi lapha emhlabeni. Imemete ulo yabhuti omuhle oyidaki, noma kuyibhuti omuhle ompofu oyellow bone, kanti uyimemede ulala emfuleni njalo ebusuku. Khona umuntu ombona emuhle kanti umkhovu nje kuphela. Khona abantu babona bebahle, ubona intombazane enhle kanti ayinamphefumulo, ayina soul, insimbi nje kuphela ngaphakathi. So there are many people ozitshela ukuthi bangabantu, but it's just a stage of umuntu, bayizilwane. Those people bazele ukuzodukisa abantu lapha emhlabeni, bazele ukuzolahlekisa abantu, bazele ukuzoxokozelisa umhlaba, benze sure ukuthi abantu laba banama souls, abanemphefumulo abakwazi ukuthi babone umbuso wezulu. So wena uzoluthwa ayibona ufuna ukufana nabo just because it's all about fun, it's all about family, it's all about doing this and that. Ube wehlukile wena. Ungubani wena? Ungumoya. Therefore akumele uhambe enyameni ngaso sonke isikhathi. Alright ke mongahamba ke enyameni ke, because inyama seyidinga ukuthi isebenze lapha emhlabeni yenze zonke izinto ezibalekile, but always connect with izulu. Always connect with uJehova umdali wezulu nomhlaba. Always connect with uBaba uNkulunkulu oyingcwele osithandayo, sibekelayo, senzela yonke into. It's important. Kubalekile. Kusemqoka. It's compulsory. It's a requirement. Ubuwena bubalekile ukuthi ubazi, ubuqonde uma ungumuntu. Khona uzokwazi ukuthi kumele uphile kanjani. Because uma uzazi, uzokwazi ukuthi okay, kumele ngiphile kanje kahle, ngihambe kanje kahle, ngigqoke kanje, ngenze kanje.
ukuze ngelinye ilanga uKristu mebuya ngamafu akwazi ukuk-identify and pick you out from other people. Uthini ezwini lakho uthi ngiyobazi ngezithelo zabo? Uyaziveza yini izithelo zakwamoya? Ake nginikhumbuze Galatia chapter 5. I think it starts from verse 22, 23. Ukuthi-ke nazi-ke izithelo zakamoya eziluthando. Uyaveza yini uthando kubantu etshengisayo ukuthi wena ungumuntu wakwamoya wazana noNkulunkulu? Ezingukubekezela. Uyabekezela wena ulinde ngampela uNkulunkulu. Uyabekezela emshadweni caca ukuthi ulindile ngampela ukuthi yonke into yakhe izihambe kahle. Uyabekezela makade ukukhuleka ulinde ukuthi umkhuleko wakho uzophendulela. Unosineke wena. Unobumnene. Unokuthobeka. Unokuzithiba. Unenjabulo. Unokuthula. Do you have zonke lezi thelo zakamoya? Izona phela ezirepresenta ubuNkulunkulu. Izona phela ezirepresenta ubuwena, ubuzulu, ngoba wena ungumuntu wakwamoya. Wena ungumuntu wokukhanya. Wena ungumuntu orecognize izulu. Wena ungumuntu wentando kaNkulunkulu. Wena ungumuntu odaliwe uJehova umdali wezulu nomhlaba. Umdalela ukuthi uzoveza ukukhanya lapha emhlabeni. Umdalela ukuthi uzobe usawotoweza lapha emhlabeni njalo uJesu Kristu. So uyazithela yini izithelo zakamoya? Yenza yini intando kaNkulunkulu? Uma ngivuka that day, I woke up nomyalezo ukuthi singaba Jehova uNkulunkulu. Singaba uNkulunkulu. Asibona nje abantu uzothini bobumnyama. Asibona nje abantu balelizwe. Asibona nje abantu bemsebenzi lesi esibizwa ngayo. Asibona nje abantu bazonke izinto ezikhona lapha emhlabeni but singaba uNkulunkulu. Ebese-ke incwadi nje uNkulunkulu wayithinte kakhulu kimi ngoba lo myalezo incwadi kaJohane. Let us open it quickly. John uqala chapter 3 verse 2 othi, bathandekayo, manje singabantwana bakaNkulunkulu, kepha akukabonakali esiyakuba yikho. Siyazi ukuthi nxa ebonakaliswa siyakuba njengaye, ngokuba siyakumbona njengokuba enjalo. Mebonakaliswa kuzoba njani? Siyakuba njengaye. Mebonakaliswa siyakuba njengaye. Okusho ukuthi sofana nomfelezi uJesu Kristu, oyindodana kaNkulunkulu kuqala. Kona kunzima abantu baNkulunkulu. I do not want to lie to you. Kunzima ukushintsha. Kodwa masicabanga ukuthi siyophelelaphi kumhla wokuphela if singashintshi manje. If singafani noKristu manje. If singayenzi intando kaNkulunkulu manje. Uma uKristu engeke kwazi ukusi-identify cause kwayinathi asikwazi. Bazokubona ngani abantu if kwawena ungazazi ukuthi ngubani? Bazolo bethi mhlawumbe ukuthi nomunye ethi mhlawumbe ukuthi nomunye mhlawumbe ukuthi babona lokho nalokho hawu mhlawumbe ukuthi be one thing, iba into eyodwa, ube ukudla okudlekayo, caca ukuthi ulikholwa wena. Kubonakale ngezenzo, kubonakale ngenkambo, kubonakale ngokungashintshi ukuthi nempela ngilikholwa, ngempela ngazana noJesu, ngempela ngisindisiwe, ngempela ngihlengiwe, ngempela ngithandiwe, ngempela I represent izulu ngezenzo zakho zonke, especially uthando Nkosi, especially uthando ngaphezulu kwayo yonke into. The question is what is your identity? Ngabe ungubani? Another thing, ngabe uyazazi? Ngabe uyafuna ukuzazi? Ngabe uyalangazelela ukuzazi? Ngabe uyakhandlekela ukuzazi? Ngabe uyakufisa ukuyiqonda? Because only ozaziyo ungaphila impilo yobuyena uqobo. Only ozilangazelelayo ukuzazi uzozifumana. Only okufunayo afunde, enza ama-research, adige deep, aziqonde, uzophila impilo yobuyena ngampela. So singabantu singaba kaNkulunkulu. That's the truth.
singaba kamoya because uNkulunkulu ungumoya, nathi simimoya. Sidalwe ngomfanekiso wakhe, ngaba siphila kuba akekho. By the start of this video ngitheni? uNkulunkulu is the one who grants everything. uNkulunkulu yena unika konke. He's the God of authority. He's the God of hand. He's the God of yes, no. He's the God ukuthi simvuze namhlanje uLokhuntana, umama uSibiya. Athi uNkulunkulu, yes, mvuseni. Simvuse namhlanje ubaba Khuzwayo. Athi uNkulunkulu, cha, ngabe nisamvusa, ngimnikezile u70 years emhlabeni. Angabe savuka. Lale njalo ngavuki. He is the God of authority. He authorizes everything. He grants. So lo msebenzi awucelayo, awuthole. uNkulunkulu cha. Akakawudeserve. Akakangiqondi. Akakangazi. Akakakhuleki ngokwanele. Usathi 1 2 1 2 athule. Akakakhuleki ngethemba nangokukholwa okuphelele okugcwele ukuthi lento ayicelayo ngizomenzela. Akakakholwa. Usakhuleka ngoba nakho ezwile kuthiwa hayi ubothi ngegama lika Jesu ubokhuleka uzowuthola umsebenzi. Akakakhuleki ngokunxusa, akakakhuleki sincerely by inhliziyo yakho ukuthi sengikhuleka ngoba Nkosi akekho vele emunye ngimthembile. Akekho, akasoze futhi ababikho, ngithembile wena wedwa. Usiyalahlela nje just because vele ufuna imali. Ngamnikezi lo msebenzi loyo. Bantu baNkulunkulu, kuzosisiza ukuthi sizazi ukuthi singobani manje. Khona sizosheshe sisondele kuKristu, sisheshe sizisindise, simamukele njengeNkosi nomsindisi, sizihlenge, sizithande, sibuyisane naye, senzeni intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini, sigcine ufakazi bakhe, sigcine konke asabele kona uKristu. Ngoba mase sizazi ukuthi singobani, sizokwazi ukuthi hayibo, ngeke sinobaba ohlala ekhaya ezulwini osinyanyayo isono. Singahleba kanjani? Singeba kanjani? Singaphinga kanjani? Singayifisa kanjani indlu yamakhelwane? Hawu ngeke, singahlala kanjani singalikhumbula usuku leSabatha? Ngoba uthi asingcwelise, singaliphatha nikeze kanjani igama lakhe? Singaba kanjani nabanye uNkulunkulu? Awe ngeke, awe ma. Singazi, siqonde, sithuthumele. Sazi ukuthi hawe mangeke, singaphuza kanjani? Sizosibulala utshwala ngeke. Ukubhema kona angeke, sikwenze njani ishi? Angeke sikwazi. Siqhwe kanje, siqhwe ngazuthi ayihloniphekile nje lento. Siyalulazeka, siyazilulaza thina kwabanye abantu. Ngeke akukho right lokhu, ngeke akufanelekile lokhu, ngeke. So singabantu kaNkulunkulu, masizazi ukuthi singobani. Mase sizazi, sizoqonda ukuthi kumele sihambe kanjani apha emhlabeni, because that's the reason why abantu abaningi belahlekiswa, belothekiswa, bashonisa le nale, bayishaya endongeni, bayishaya emahlathini, benze konke okuningi because abazazi ukuthi bangobani. And uNkulunkulu on that day was saying ukuthi singabakhe. Kodwa ke noma singabakhe kanjalo, if simshiya simlahla, ayikho into azoyenza uNkulunkulu mase ezobhubhisa umhlaba. If sitholakala singekho ebukhoneni bakhe. Because only through uKristu we can be saved. And I've been taking my recognition and my eyes kakhulu ngizikhumbuza ngabaprofeti uNkulunkulu abathumela lapha emhlabeni, uIsaya, uJoel, uHabakuk. Umyalezo usuku laJehova, usuku lobumnyama, usuku lesigayigayi, usuku losizi lwenhlokomo, usuku lapho uthatha umuntu osesicongweni ambuyisele phansi. Bantu baNkulunkulu, lelo suku alumnandi. Aluzoba mnandi. Akumnandi kwakufunda ngalo ukuthi hayibo, kuzoba nosuku kanje yazi emhlabeni. Kuzoba nesimo esikanje yazi kithi. Kuyokwenzeka into efana nalena yazi. Akumnandi ukwazi lokho. Akumnandi ukwenza lokho. Akumnandi nhlobo neze. So asizifuneni sizithola ukuthi singobani. Hlezi sazi ukuthi we are the one responsible for gathering all the information. Ngathi we are the one responsible for ukuthi silande lonke ulwazi. Ngathi sifune konke. Ngathi sikhandlekele konke. Ngathi siziqonde khona sizokwazi ukuthi siyophelelaphi. Because singabantu noma singaphila sizibone ngazuthi yonke into isihamba kahle, sisaphila impilo lejwayelekile, but kunesiphetho. Akho into engenaso isiphetho lapha emhlabeni, konke kunesiqalo nesiphetho. Ezimpilo zethu futhi ngokunjalo.
zinesiqalo nesiphetho, nokuhamba kwethu, nokwenza kwethu. Konke kunesiqalo nesiphetho. Umbuzo uthi isiphetho sakho isiphi? Ungubani wena? Ubuwena. Ubuwena, zazi ukuthi ungubani. Khona uzokwazi ukuthi uyophelelaphi. Nkosi nje ibe nani. Ngibusise kakhulu. Hlezi sazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono. uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ezinye izinkundla zokuxhumana ukhona uTikTok, uLihle Ithemba, Instagram, Lihle Ithemba Wende Mzobe, noFacebook, uLihle Ithemba Mzobe. Siyacela nje idlulise nje lamazwi nakwabanye bathole lamazwi eqiniso, bathole ukuphulukiswa. Nkosi ibe nani, inibusise kakhulu. Zazi ukuthi ngubani. Khona uzohlukaniseka, uKristu akwazi ukuthi akubone ngomhla wokuphela. Amen.